Ngaphenduka. Ngaphenduka. Sawona. Sawona njani sasa? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngabe sikhuluma nobala? Khuluma noPhasika wangobani? Angikuzwa. NguPhasika ngwangobani Sibongo? Phasika ngubani Yebo. ombomvu. Yebo, Somashi Ncokumani. Ngabe intombi ihlolwa kuphi? Ngihlela la kuthanda lamanoni selindelana. Thando lamanoni elindelane lihlolwa kokubani? Kokumadlamini. Kokumadlamini. Umama uMadlamini futhi usamncane. Ngisacela ungazisa ukubaluleka kokuyiphatha kwentombi. Baleka ukuphatha kwentombi ukuthi kuvikela izifo eziningi, kuvikela ukukhulelwa enganeni ezincane, and kuvikela nesidima nje somuntu wesifazane. Isikhathi esiphila kusona manje isikhathi esibi kakhulu. So kubalekile ukuthi ezumuntu wesifazane uzivikele isithunzi sakhe ukuthi ukwazi uyiphathe kahle. Ungathi uhamba endaweni kube khona umuntu ozothi ngiyamazi sibanibani sengalala naye kanje kanje. Kubalekile nje ukuthi uyigcine uzothola umendo. Ake sibuze nje ukuba intombi uqala kwisigaba esingakanani? Ekubeni intombi iqala ngalesikhathi umula ngoba ngalesikhathi usakhula usayitshitshi then ngalelanga lelo abazali bakho bewenzela umemulo ilapho ke ubuntombi bakho sebuqala khona so usuyintombi emosumulile. Intombi iphatha kanjani? Intombi iphatha kahle ayicaluzi ihlala ekhaya ayijoli ayithandani iyaqoma nje ngeduku ithathwe kube kuphela kanjalo. Mhlambe mengase sibuze nje mawuthi iyaqoma ngeduku usho ukuthini ukuthi ithatha iduku la dadwabe liyise? Ngisho ukuthi ikhiphe intombi ebusuku zihambe ziyoneza insizwa nokuhlalo phuma ubasket bamamezala phuma ama-tray phume yonke into phuma intombi zihambe ziyomisa iduku kubo kamkhwenyana. Kwisigaba osufike kusona somntombi kwintsha eseza ngemumva mhlambe mangase sibuze nje ukuthi uma ufuna ukuyigcina iziphi izingqinamba ekumele ungangeni kuzona ekumele uyi-avoid ekutheni ukukhona uzokhona ukufika kuleli banga ufike kulona njengoba uyintombi? Engakusho nje mina ukuthi khetha abangani ohamba nabo because abangani bona abanomthelelo omkhulu. As much as izinto ekhaya uzotshela ukuthi 1 2 no 3 awenzi but uma ukhethe kahle nabangani abangani ibona bazokulidela endaweni e-right because uma uhamba ne-group e-right abangani imaningi amathuba ukuthi iy'ndlela zakho zibe right. Uma ukhethe abangani ababhedayo ney'ndlela zakho zabheda so as much as abazali bezokuyala ukuthi enze 1 2 no 3 but kubalulekile ukuthi nabangani bakhethe kahle. Engithi kuthiwa intombi ayiphuzi ngicela ukubuza ukuthi ugogo noma ubani okekuyala ukuthi intombi ayiphuzi uthi ngazizathu sini? Utshwala bathi behlela ngezansi so njengoba behlela ngezansi ke bese shuthi kuthinte ey'ndaweni ey'thile ongafanele buthinte khona usengakho-ke kuthiwa intombi ayiphuzi. Siyabonga kakhulu kwazi uthe umangubani umambongo uncumane bayakwazini ukugiya osomahashi? Hayi nginamahloni kakhulu angikwazi namahloni kakhulu. Hayi kusho ukuthi usomahashi uzasimodelela njengentombi eyiqhenyayo nomntombi bayo. Hayi lapho-ke emhlophe intombi. Hawu bathi amehlo mangaki kwelakhi isayidi? Mathathu kanjani? Amehlo amabili thina emhlabeni nanto lesithathu laze laliphi? ngiyabonga sisi.